yazi bese ngivumile ukuthi mina nawe siyohlukaniswa ukufa ngangithi makushubile ngawe ngingafa nokufa ngase ngifungile ukuthi mina nawe sinyamani bengikubiza ngethambo lamathambo ami uyazi ke na uhlukana kwamathambo kusho ukuphuka kwenhliziyo bengikubiza ngenyama yenyama yami so ukuxebuka kwenyama enyameni inkimi kwashiya isilonda esaphola kwasala isibazi esohlala singufakazi ukuthi lo mzimba uke wathanda ngoba kuba sothandweni nawe bekufana nesimemo sophuka kwenhliziyo yami ukuthi bengawazi umcimbi uzoba nini ngoba amehlo akho anamanga ebekwazi ukungikhohlisa angenza ngikhohlwe ukuthi usangabona abangcono mayengibona izinyembezelo siswele indawo yokuhlala uyakhumbula ungikhalela ngase ngikholwa ukuthi wena njengoJesu ungangifela kanti sonke lesikhathi wena ufana noJudas sonke lesikhathi kungimaketha khona bakufika abanemali uzokwazi ukungidayisa kalula kodwa uyaxolisa yazi inhliziyo yakho ifana nephuphu lenyoni engayifica beyiphulisa iphiko ingakwazi nokumdiza ngayithatha ngayikhulisa amaxeba ngawapholisa yazi yafunda umdiza yangidiza yangishiya yazi lenyoni ukuba ngiyigonanga ngoba bengihlale ngixolisa ngonanga ngithetha amacala engawenzanga bengichezela ukuphuka kwenhliziyo engayiphulanga ngayifica seyiphukile kunjalo ke kunezihliziyo eziphulwa abanye zithotshwe abanye maziphola zipholela ukuyothanda abanye ngoba kunezihliziyo eziphulwa abanye zithotshwe abanye maziphola zipholela ukuyothanda abanye usala uzibuza uthi kule nhliziyo kusho ukuthi bengiwumthoba nhliziyo nabantu bayangibuza ukuthi sahlukana sihambele ngaki ibanga yini lengake sayibanga nawe uma bekubuza ukuthi sahlukana sihambele ngaki ibanga yini lengake sayibanga obatshela ukuthi saba ngokuthi ngangengikwazi ukubanga nenhliziyo yakho masifuna ukuhamba saba ukuthi ngangengikwazi ukubanga nenhliziyo yakho masifuna ukuhamba ngangengikwazi ukubamba sasingamathe nolimi wena ungamathe mina ngingulimi ngihlale ngikuwe ematheni nami njengolimi ngihlale ngikukhulumela mabethu usazongishiya manje ke amathe anguwe asengishiyile abuyele kaSifuba se-ex yakho ngasala nenhliziyo ephukile kubhlungu ukuphuka kwenhliziyo mayiphula umnikazi wenhliziyo uzama ukuyipholisa kodwa uthi uyaxolisa nami sisi ngiyaxolisa kodwa igumbi okwahlala kulo imizwa yakho isiyathutha sekuhlala omunye nenhliziyo eyayithanda wena yaphulo wena sengineka nokusho esasaba nokusho ukuthi iyathanda uthi ukuhlukana nami bekuyiphutha kulungile ke sifunda ngamaphutha nami ephutheni lakho ngafunda ukuphila ngaphandle kwakho